Siyakhuleka futhi kini bomavulakuvaliwe, nina yishingishane zomoya. Sithi nje siyabonga kakhulu ukuthi niphinde futhi nibe ingxenye yokubukela lama video. Ngaphandle futhi kokuthi nginimoshele isikhathi kakhulu, namhlanje nginiphathele ikhubalo la. Leli khubalo lihlukene kabili, kodwa ngingasho ngithi kushuthi kuba u-step one, kube u-step two, ngoba into ozoyenza la ekhaya lakho, asithi uyasola ukuthi kunezinto ey'gqitshiwe ekhaya, ey'gqitshwe abathakathi, amabhodlela agqitshwe abathakathi. Ngifuna sibolise la mabhodlela lawa bese siqede futhi siyaqinisa ekhaya, silenze ikhaya liqine libe nesithunzi, ugadlayo khona ekhaya afe. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna uqale ungitholele kanjena-ke. Thola umbola, uthole imboziso, uthole umathithibala, uthole impila, ungitholele uthula du. Ngifuna ukuthi uthathe lo muthi, le mithi uchele ngayo egcekeni. Ngaphambi kokuba uchele, awuqale wenze nje kuqala. Uzothatha lo muthi uwufake ebhodleleni elinamanzi, noma ngabe ibhodlela elikhudlwana, noma ngabe leli lesigqabo-ke uma kuwukuthi awunalo elikhulu, kodwa kube ibhodlela leli elifayo. Uzofaka amanzi khona, noma ngabe amanzi ompompi, noma ngabe umfula, noma ngabe awani, akunankinga. Bese ufaka le mithi le engiyibalile, bese uyaligqiba lelo bhodlela, uligqiba esenta kwegceke okanye esenta kwebala okanye esenta kwejaridi, uma ngisho ngokwaseGoli. Uma usugqibile-ke lapho, thatha-ke lo omunye umuthi osele, chela ngawo ijaridi lonke uze uyophuma esangweni. Bese-ke into ozoyenza-ke la, akithi manje sesiyaliqinisa ikhaya ukuthi-ke kungabe kusangena lutho, kungabe kusangena lutho, nongena nesikhali impela, angangeni around umuzi, agcine engangenanga. Uzothakatha oza nemfene yakhe agcine engangenanga. Iy'lwane ey'ngaphakathi egcekeni zihambe zonke, zithuthe zibuyele kumnikazi. Into ozoyenza-ke manje, enza kanjena-ke, ungitholele impinda, ungitholele uzililo, ungitholele ishinga, ungitholele ikhanda lenja. Angifuni noma iyiphi inja, angifuni inja eyayiluma. Ngitholele ikhanda lalowo nja le eyayiluma, hhayi linja nje umgodoyi, ngifuna inja eyayiluma. Into ezovuka la ixoshe umthakathi, izovuka ilwe nezitha la ebusuku. Bese ungitholela iphinde emuva, bese ungitholela uvuka, ngifuna iy'gxolo. Ungitholele unukani, bese ungitholela umuthi ekuthiwa umhlakazanhlansi okanye umhlakaza. Bese ungitholela isithende sezulu, uthole ingebhe, uthole insinda, uthole usigidi, uthole indabulalivalo, uthole umankunkunku, uthole usilepe, uthole ufasimbe, uthole umthombothi, uthole abaphaphi, uthole unkungwini, uthole umagedegede, awu magedegede madoda, uthole udabulibhayi. Udabulibhayi-ke khona bazodideka la. Udabulibhayi kuseyinto eyodwa nomanyazini. Udabulibhayi kusawumanyazini. Uthole amafutha ehhashi, uthole amafutha engwe, uthole amafutha ebhubesi, bese-ke uthola-ke iy'mpande zompentshisi, uthole u-blue stone, uthole ukhathi besonga, uthole impande yekhakhasi, uthole umathinta, uthole usehlula amanye, uthole uvendle, uthole uzifele, uthole umphenduli, uthole amafutha emoto asesebenzile, lawa abukeka asemnyama, lawa akhishwa uma ngabe kade besevisa, iwona impela lawa engiwafunayo. Uthole amafutha empofu, usuthola amafutha omkhoma, usuthola amafutha omviyo, bese uyahlanganisa-ke wenza ikhonkwane. Amakhandlela-ke ozowasebenzisa la ukwenza ikhonkwane, makhandlela, ikhandlela elibovu nelimnyama. Into ozoyenza uzohloma iy'naliti kula makhandlela, bese-ke ugcoba lo muthi, bese ufaka emakhoneni nasesangweni. Into ezokwenzeka-ke la, ojikijelayo uzobe uyithelile, uzama ukuphosa imithi yakhe kulolo gceke lakho, uzobe uyithelile ngoba konke kuzosuka kubuyele kuyena, kubuyele kuyena sekuphindwe kaningi, kuzoshona umuntu. Nekhaya lizoba nesithunzi, ngeke lithatheke kancane. Namasela afisa ukuzoganga ekhaya lakho angeke asakwazi ukuthi azoganga ngoba kuzobe kunalamadoda agadile. Siyabonga uNkulunkulu anibusise konke enikufisayo bese kuba impumelelo. Siyathokoza, amen.